umphefumulo wethu masidlula ezweni njengoba unkumfe nje uyimukela kanjani imphefumulo ngoba ushembe unento engekho kumuntu ukwazi ukumukela imphefumulo yabantu abadlula ezweni mawufuna uba njengayo senkingeni kukhona lento inguqunguqu hlabe yaphenduka nokungebani kugesele ndishi nokungebani kuthuka ushembe kodwa ekugcineni mase kufa kufuna ukuya kuyena nobani ezweni maye seficwe yinhlungu vela athi ngiyisene kuphakameni sathi esinye salukwazayo ungaze ngaguga ngingayitholanga indoda yakashembe nje hawu yonke into nifuna la ekhaya yonke base ngixake uthi awusiyinto abandle kodwa oba kuthuka ushembe kodwa ekugcineni kufuna ukuzala la ekhaya besinomfundisi uMaganda yathi inyanga ezulu ushembe uNkulunkulu yathi wabe kuMaganda engazi ngisho yabona la ekhaya umuntu ubekwa kubhekwa inhliziyo yakhe akubheka ukuthi ufunde kangakanani niyangizwa ungafunda kodwa inhliziyo yakho mayimnyama futhi mawungakazi uyilandela inkomo noma ungafunda uba isilima nemfundo yakho enkomeni kuse college ngoba khona uphandiswa ngisho iqanda lenjelana bakwenza ukuthi uhlakaniphe ingakho ngikubeka ngembaba ukuthi mawungakazi uyilandela inkomo uvela ubonakale ngombathi lo ayi yebo wawubona umbombo kathisha kodwa inkinga nje yakhe akazaye enkomeni ingake nje ise college lapha umuntu wenziwa zonke izinto ngangeze ubaba umfundisi umthetho ekhala kukhona insizwa yakube yamgqilaze enkomeni imenza izinto ezibhlungu ngahleka wazi kwabhlungu isisu exoxa nje izinto eyayizenza ikhona ngithi khona la ngemvungu kwabalahla emkhoba ayigila kumfundisi umthetho sikuxoxwa maslezi ke thina sikhonza ukuthi sidle isigwaqane ngesandla sinabo abafundisi ngesandla sithi sidle kungabe indaba zalutho ngoba sikhulele kuleli sonto siyofela kulo futhi fundisa umthetho ngaye ngahlangana naye eThekwini emisiwe ngathi ya ngizwa kuthiwa wena udayisa isonto ngo3 million kumi kanjani wakhala inyembezi umfundisi wathi chiliza ngafunga mina ukuthi ngiyofela kuthingulwe enkosazane namanje ngisho njalo wathi namanje iblamane namanje livele likhali ngoba indaba babona into enkulu la ephakame amukho umuntu obona ushembe ongafuni ukufela la nabangekho ababuye beze kuNkulunkulu ngoba munye uye lesiphambi kwakhe akekho umuntu ngalihamba izulu liqede angaze ngiyibone into enhle kanje mina ezweni inkosi yasekuphakameni mawungayazi ungaze ucanga ukuthi mhlambe kukhulunywa ngumuntu olengisa imnqwambi yezangoma kanti kukhulunywa ngumuntu omhle ngisho unyawo olwakho unyawo ngaphakela kulona udle ngendlela amhle ngawo ushembe nangendlela inono ngayo ma umuntu eyinuke ngwala ekhaya ngivele ngixake ukuthi hawu lo waqoka umnazetho ocream white kwenze njani mina ngazi ukuthi umnazetho mawusugugila ushisa uyaqhitshwa egcekeni noma ensimini noma esibayeni ngoba usuke wenzela ukuthi umnazetho bumile inkosi yakwamkhwanazi umntubatuba yathi akushisa umnazetho yabona isimanga intuthi suka direct yangenwa amakhazi emini ingubo emhlophe ishiso iyaqhitshwa esibayeni noma ensimini noma egcekeni ngoba usuke wenzela ukuthi umnazetho abungapheli kwakho
wabuza umuntu uba wathi inansuku ehlaza inyuka ngane enhlangakazi. Ngithi mina inyuka inansuku ehlaza enhlangakazi umkakho mayifaka inansuku ehlaza uya emathempeleni nje aboleka inansuku emhlophe komunye ayembathe ngoba inansuku ehlaza yuthando lomyeni wakho. Niyangizwa maNazaretha? Yuthando lomyeni wakho. Nami nje ngisafuna ukushaya. Inansuku ehlaza into engiyithandayo mina. Sihlukene izinto, khona into ewuthando lukaNkulunkulu, kukhona ewuthando lwakho. Khona imikhuba, khona amasiko. Kunjengokupolomba nje ukudla inhlabathi ngamakhala. Umkhuba kulona usiko. Umbona umuntu esekhala inyembezi uyapolomba udla inhlabathi ngamakhala, hayi umkhuba. La emakhaleni kuwe kwadalela ukuthi uyophefumula kuphela. Hayi ukuthi ufake inhlabathi emnyama izogulisa lento. La ekhaya akudliwa yonke into embi, kudliwa izinto ezimnandi kuphela. Makuyisabatha sidla ama-salads, sidla ikabishi eli-right, sidla amadumbe, sidla indlubu kanjalo. Amatabunga adliwa ntambama ngesabatha ngoba mayenqumile ngeke kulunga. Uyabona nje izolo bekolwesingaka, bekolwesihlanu ngesilungu kuthiwa u-frying day. uLwesihlanu, Exodus 16:23. Sengizoyeka kodwa ngikhuluma ngo-frying day ukuthi abelungu bayibona lento ukuthi siyafrya into esoyidla kusasa, base bethi ke u-frying day. Baba funda ukuze uyizwe indaba ka-frying day. Wathi kuzo lokhu kuyikho akushiloyo uJehova ukuthi kuusuku lokuphumula ngomuso. Bakhuluma ngolosihlanu mabethi ngomuso bathi kusasa basho namhlanje Yisabatha elingcwele kuJehova. Yosani lokho enizakosa. Nakho ke ngithe siyafrya yosani lokho enizokosa. Nipheke lokho eniyakupheka. Nipheke futhi lokho enizokupheka. Nibeke konke okuseleyo. Kulondolozwe kuze kuse. Bakubeka kwaze kwasa. Njengokusho kaMose. Akwanuka. Akwabanamphethu. uMose wayesethi idlani lokhu namhlanje ngoba namhlanje lisenethi nje kwaphela. Bakhuluma ngo-frying day, balungiselela isabatha. Uyabona babeka zonke nanje umfundisi uMathonsi i-open coupe silahla amatende. Uyabona adakahle noma yena acacile. Buka befundisi bakithi ngapha ukuthi banjani. Yabona abadli noma yini engasile ngoba bafundiswa uGamaliyeli. Bafundiswa futhi uMelkizedeki. Ushempu namagama amaningi. Elinye igama lakho uGuqabatele, elinye uMelkizedeki inkosi yaseSalem, elinye umenzi wethu. Kuningi nje ayikho ngoba wehla nake ezulwini. Ushembu nezulu la siyakhona. Mayengafuni ungena yakungena nanxa uthanda. Mayethanda futhi ubona sinikela imali bengaka nje suke siyincengela ukuthi asifake ezulwini. Ngoba unezulu shembe. Mayethi mana la ngeke udlule. Mayethi manje nse umanse. Ngelinye ilanga inyanga yezulu yake yasuka la yehla nathi sayikuphakameni kuyisabatha ekseni bayazi abafundisi.
yafika yayiyokwenza inkonzo kusekhona umvangelo udladla yayigqoka umjivo obovu kuyisabatha nje kuseni sathi siphuma kamashu hawu inkonzo la ubaba la awu yakhuluma inkosi yayisithi ngithe ngilele ngakunaka lokukhuluma kwasezulwini ngithe ngilele ngibone ngisho abafundisi abadala ombazini bedlula la ngimi la badlule nje kanje uthi ngathi abafundisi bonke baphelele namhlanje kusho ukuthi ubaba bathethelela abafundisi ngase ngiyibuza ukuthi yonke leminyaka kanti bebengafikile ekhaya nangu phela umnikazi wezintesho eyintweni zonke sothandazela ukuthi sifike ekhaya ngoba maungafikile ekhaya kubonakala ngombala ngisho emzini wakhe izinto zonke ziba amapelupelu ngoba yini awufikile ekhaya okusemqoka eyintweni zonke ukufika ekhaya kodwa futhi ngeke ufike ekhaya mawungezi kushembe akususa inkungu yobumnyama akugeze ngehisop hayi ngensipho bengiluleka abantu lapha beyobhabhadiswa ngithi mina niyabona nje vumani izono mawuze la ekhaya uzobhabhadiswa uphathi inthawula nensipho kodwa usuku uzovuma izono nokuthi ushembe uyinkosi base bengenaka abantu ngabatshela zonke izinto ukuthi mawakwaqonywa indiya kunje makwaqoma umlungu kunje mawakho wanjani ngababekela ngamanani azo zonke izinto ngoba nakuJohane wabavumisa izono avelanga wabaqomboza emanzini ushembe ngishabelungu nohulumeni uyamsaba lokhu kwenzeka mhla ehlehlisa ulwandle ibhikawozi leli ka Bomani lalise ku Smith Street alivelanga laba la ku Sydney Road ngitshela wena ukufika izolo eThekwini ukuthi ibakery leya kwa BB yayi ku Smith enqamula khona bethabelungu ushesha shembe ulwandle lesikumbuqela ngiyengizwe ezikuhlatshelelwa manje thiwa kumnandi eThekwini kumnandi ngoba uyena walimisa manje ke wayesethi ke bantu bami ukwazi ukubona umuntu ebhikawozi ka BB ebanjwe ibhande lomshini uthi phuthumani intshela belungu la phakathi ebhikawozi khona umuntu obanjwe ibhande lomshini sekusele kangakafa mabetha belungu babheka umuntu sekuyingodani bawucisha umshini uyibone lento esemgaqweni yenzeka ngaphakathi ungathi umuntu onjani lo sihlulo ukukholwa nje kodwa yona indlela sikuyona yinhle kakhulu imoto empantshise emgaqweni ngoba ziyafika ezinye ziyisiza nami kade ngibuka nje lapha emotweni thi anginawo ujeke kodwa ngoba ngihamba emgaqweni malike lapha nje isonto ngizovela ngithi nje bazobona hayi leli xhegu linenkinga bese bekhipha ujeka abafana sifaka isipele kodwa uma imoto impantshwe nje kanti sehlathini ubani ozwe lapha ibiyokwenzani obvious ibiyobulala abantu ayihlale lapho koze kufike iBlackdown naye iBlackdown yasezulwini ushembe uyena kozidonsa zonke esihogweni othi azibuye zize ekhaya inkosi yasezulwini ushembe umuntu onenhliziyo ebunene ongenandaba ukuthi emhlabeni kwehleni kodwa uvela khulume ngezwe elilodwa lokuthula ayithina siyazondana ayi siyazondana kakhulu thina ngendlela esidayisana ngayo umuntu nje mayike wakhuluma nobaba ubaba usibanibani nje kanti abesekhodla ukuthi ushembe ubuka wena uyabheda
wena umi kanjani. Asihlukaneni nje nokutolikana nezinto zonke sikholwe. Masenze njalo sobe senze into enhle kakhulu. Uyazi ukuthi umfundisi umthetho wakhuluma ngendlakadla ukuthi yasiletha la. Uyazi ukuthi sifika la ebuhleni sasizwana kanjani engani sasixoshwa indlakadla. Ngaze ngacabanga incwadi kaMateyu 10:23 ethi mabe nihlupha kulowo muzi nobalekela komunye. Mabe nihlupha nje kulowo muzi nobalekela komunye. Manje thina sila sihlezi nenkosi yethu ngokuthula. Asizifundiseni ukuthula sibe mnandi kuzo zonke izinto. Masenze njalo siyolenza leli sonto libe nempumelelo ngezikhathi zonke. Mangonile ngidonze nje kahle ukuthi sibani uyashayisa lana la ngizozwa phela ngoba ngiso